Nina bakashana kwamenze yaphuza umlazanga bevane labendlondleni ophapha ekhanda enhlalo nasezantsi ezifundazweni zethu zonke ke khona eNingizimu Afrika sabingelela le Black Life TV igama lohlelo ke izimpande ezama-Afrika igama lami Kingstar ngalapha kaloqi hleli nawe nje la sinethezekile sokhuluma indaba ezithinta abantu entweni yokuthwala intweni yokulanda into enamandla intweni yokulanda into engenabungozi enobungozi ejike endleleni asazi sizozwa nje ukuthi abantu bakhuluma bathini namhlanje sihambeleni sethu sosuke sikhona kodwa ke before sicela ukunethulela ukuthi i-pharmacy yethu yasiqhubeka nokusebenza ngokuyikhandla zokukhumbula ukuthi i-pharmacy yethu inobudlelwane nenyanga nabelaphi bendabuko abanemithi ethithi abayisebenzisa ekuthenini mhlawumbe basiza abantu ngendlela ezahlukahlukene so khumbula ke esiqephini esinye sedlule kunosisi okhulume ngomuthi obizwa ngokuthi izinyembe zengane lo muthi kuyosebenza ukuthi udlise umuntu wakho othandana naye mawukuthi baba wengane usehambe ekude nengane noma mhlawumbe ke uyena ke umama womntwana noma kukhona ungathandani kahle ufuna uqinisa uthando lwakho khona ke inyembe zengane ziyatholakala nge1000 mawukuthi uhlala ngaphandle kweTheku R100 weKorea mawukuthi ngaphakathi eThekwini tholala R900 uyakwazi ukuyilandela wona kwi-pharmacy yethu uthole njengoba kunjalo ongakwenza ukusebenzisa le number oyibona gijima ngezansi ufoneleke i-pharmacy yethu khona sizokusiza e-office okuyena ke osebenza ngokuyikhandla ekutheni akunikeze usizo oludingayo kungenjalo khona uyena ngqo ozokusiza thanda nje wona #KingsChaka then ke bese uyamfonela nganza kwethu ukuthi wazi number yami ukuthi fonela mina ngoba ngilapha ngiyona inyanga angiphathi makhathakhatha ngazi lutho nje ongakwazi usebenzisa le number ozokwazi ukusizakala kuyona kunjengoba kunjalo namhlanje sikene nesiqepheni sethu sosuku siza ukuthi sikhuluma ngani makwenze njani nobani bakuphi sawubona mama yebo njani sikhona njani siyaphila nathi ubani lo usuke endaweni yaseshowe okay sathu sibeke eshowe seThekwini la sikhona kwelika banana ngasemtubatuba kwenzakala neshowe nje abantu bakhona nokuphila kwakhona nempilo yakho nje from eshowe impilo nje yaseshowe phila nje nabantu nje basuke sazi ukuthi mawuzaliwe endaweni uyazala ukhule ufunde until uzuqede ebese ugcina usuhamba ke usuyoyibhekela impilo emadolobheni oh yeah isikhathi uhamba ubheka impilo emadolobheni sekukhula nawe kwakho phela ukuthi nawe usoyizamele nje basuke sazi ke phela ukuthi kwelikaBanana la kuthiwa kutholakala khona izinto zonke izinto ezenzeka endaweni kwelikaBanana bese ufika ke eThekwini ke hayi bese uyaqala ke nawe usuphusha impilo ke ukuthi sengizama impilo njengokuthi phela sengikhulile nami sengikhulisiwe futhi ekhaya so masifika ke la eThekwini ayi siqale sihlangahlanganise impilo oqala nje kuqala ngazama ukuhamba lezinto zamaskandi okay ngathi ngithi ngihlanganisa into yamaskandi ukuthi nami ukuthi ngicula qhawela nawe yebo njengabantu bonke phela hayi ngathi ngiyahlangahlanganisa hayi kwakhona la imba khona unqaba ngafuna ukuhlangana kahle ngathi ngiyaphusha sisemhlabeni ke bakwethu hamba nawe ezinye izinto ugcine usuhlangana nabantu sekukhulumeka ezinye izinto so ngagcina sengithola nami sengikwenye inkinga ke engigcina sengithi phela ngithi ngifuna ukuphusha umsebenzi ngiyazi nathi kuhamba kanjani emhlabeni khona ukuthi izinto uthi uyayizama zingafuni ukuhlangana kodwa ugcina nezinye izinto indlela siwenza ngazo ngagcina nami sengena ke ey'ntweni zesithwalo hawu yeah ngoba la kushuthi kule industry kwakungalungi kahle hayi kwakungahlangani phela ungena kanjani ubani loku-introduce kuyona wonke lo msebenzi ngangi-introduce nje ibona bomaskandi abanye so ngayalelo womunye nje nami umfowethu wasengisa ku-producer wakhe hayi kodwa kwasho ukuthi hayi kumina hayi izinto zilikhuni ayivumi ngempela ayivumi izinto engagcina nami sengiyikhulumela nami nabanye eceleni ukuthi kwenziwa kanjani makusho hayi kwagcina ke nami sebe ngiyalela ke enye indlela kanti sengithatha indlela ke ezongifaka enkingeni kanjani manje izongifaka enkingeni ngagcina ngithole omunye umuntu wathi hayi izinto zami ihambe kahle ilunge yonke into ngathatha isithwalo baba mangithatha isithwalo kodwa esingesihle kade esingabulali umuntu esingenzi lutho kodwa nje esekuphendula ukuthi ungabi lutho nje ngasho ngakuthwebula inhlahla zabantu kahle thwebula inhlahla zabantu ukuthi mangifika nje endaweni la abona ukuthi indawo enemali futhi kuphithiza abantu abanemali umnandi nje kakhulu hayi mina sekumsebenzi wami sengisebenzile kanjalo ungena nje kwami la sengisebenzile ngempela sengisebenzile ngizophuma nje na imali anginayo inkinga ngokungena nje esixukwini nje iyona ndlela engithola ngayo imali kodwa manje lento indlela engithola ngayo imali lo ngihamba nje indawo kanjalo like indawo zamathaveli
noma kuthiwa futhi ngingena futhi mhlawumbe ekulist noma kuthiwa isitolo mhlawumbe esikhulu esinemali mina emingene endaweni enemali nje hayi yona indawo lapho engazi kahle ukuthi hayi ngiyawina kuyona hayi ngihambe ngoba futhi benginakho ukuphinda futhi ngihambele ngiye nasendaweni zasemasontweni ngithi lento ifuna la kunabantu khona angithi uyazi emasontweni kubuye khona bayiphatha imali emasontweni kuyanikelwa mina khona lapho engizozuza khona khona ngizophuma nakho futhi la ngena khona ngizofika nje ngithandeka nje ngiyathandeka nje kumnandi nje kuhle bazongimukela kube mnandi kanti mina ngiyazi mina ukuthi hayi ngize ngani ngiyazazi mina ngize ngakho umsebenzi wakho nje usimple lapho nje uhlanganise nesixuku uhlanganise nesixuku mina ngizophuma nemali mina ngizondishiya nganalutho ngizondishiya nganalutho ke nizoshiya nje seninto nje enganalutho ngibona into zeni ngathi ayihambi kahle kanti athi mina ngithathe yonke inhlanhla engithengabeni sengithwebule yonke into nje ngahamba nayo yabo manje lento ayi sihambe ngoba nasekhaya bafowethu odadewethu anto bani into ethinta nje umndeni wami nawo uma ngingenile nje ngaseduze kwabo nje kuyaphela ngabo ngoba manje manje lento sihambe yahamba sekukhona la sengibuka khona ukuthi ayisekho mnandi nakumina ayisekho mnandi nakumina manje angisazi kumele ngithini ke manje kulikhulu futhi ukuthi ngizobatshela ngibathini uyayazi into yomndeni futhi uma wenza into yakho uyenze ngokuyenza nabantu engixoxene nabeceleni abangabazi kodwa kukhona la ugcina uthinteka khona and futhi laba bantu ngebe sakusiza phela bazi namndeni wakhe abazilutho wena wawuthe wena ufuna into ezokukhuphulela umsebenzi wakho noma ufuna into ezoba nemali phakathi ngoba mangihamba nje noma athiwa mhlambe ngenza mangabe ngoba into yami ifuna isixuku ifuna ukuphithiphithi uzoba nemali noma ngishaya lezi ngoma zami engishaya zomaskandi ngingenza ama-event hayi kuzolunga nje phela ngoba vele kuzisixuku lana angithi musha amwenza ama-event kukhona uzokuthola nawe ungena kwabantu ngithi khona imali ezosebenzisela iza kimi bagcina kodwa basebehamba bona kanjani behamba belambatha sebeyalambatha phela manje angithi mina yonke into efesale kumina manje lobo buhlungu-ke phela singabantu uhamba hambe ubuye kufike noma uwedwa ukuthi yebo ngiyasebenza indlela engisebenza ngayo abazi abantu kodwa manje kuyazwela kakhulukazi nasemndenini akusekho mnandi baba akusekho mnandi manje kwenzakalana emndenini uphuphile nawo uphuphile nje mfowethu uphuphile nje nokade ayisebenzela kahle right kodwa manje meke ngaseduze kwakhe nje mina ngile nto yami phela iyasebenza nje abafi akuphi umuntu akufi umuntu kodwa fanele ebe izinto nje yothongwane ibotho nje uyabona uma ubona nje manje isilikhulu kakhulu lento ilikhulu kakhulu manje angazi ukuthi ngingenze njani ukuthi phinde mhlambe ngibuyele ukuthi ngizame ngendlela ngizama ngayo ngoba kusemnandi ngoba futhi lento ayikhethi even nje nakubantwana bami uqobo nabantwana bami nothi uyazama hayi nakuphenduka nje nabathi bayasebenza nawe uthi uyihlanganisela kodwa kuzophenduka nje impuquphuqu nje ngoba phela inkinga iza kimi into iza kumina phela into manje angithi mina fanele obe usumaqhuzu la ekhaya manje lento phela singabantu unembeza uhamba unembeza uvuke kumuntu tshela mina ngoba uthi ngakudala wena ubuvela ungumculi amaskandi ufuna futhi uqhubeza impilo yakho amaskandi uqhubeke phambili uyibona nje uyi-artist eliphumelele wazama wafika ko-producer kwacaca ukuthi lento hayi man ayihlangani wagcina uwele kule sithwalo uyayikhona into kuwethi mangabe ngithatha lesithwalo ngifuna nokuthi ngisimame emculweni uma ususithathile isithwalo khona yakusiza ngakho emculweni waqhubeka wacula kwenzakalana emculweni ihlangane nomculo lento yokuthwala kwakho noma ivele yangahlangana nje ngasizakala kusaqala ngasizakala kusaqala kwathi ukuthi kuyaphushaphuseka kwasho ukuthi sengathi kodwa amandla semaningi kakhulu uma sengihamba sengena kulezi indawo lezi ngagcina sengathi ngiyahlehlake manje ngase ngibambelela kuloko ukuthi uma ngingena la ngiyazi ukuthi ngizophuma nani yabo ngagcina sengihamba-ke iy'ndawo lezi nabantu kanjalo like ama-tavern ini nje nala kuthiwa khona ne-event fanele ngifike kodwa nje ngiyazi ngizophuma nani ngagcina sengihlehla-ke manje ngabona ukuthi hayi ngathi ngihambela kancane lo mculo la ngiphusha khona kahle na kanti angazi ukuthi ngizogcina sengisenkingeni ngiyakuzwa ubala amasonto ubala ama-tavern ubala iy'ndawo nje ezihlanganisa abantu enesixuku phakathi kodwa kunemali phakathi manje lama-artist osuke wa-invite kuma-event akho awukhona ukwakhulumela nabanye ngoba kuyavela ukuthi uqasha nabantu usuke be-ama-event organizer kwezinye iy'ndawo balethe la abaqhubeki nabo empilweni nabo bayaphela nje kuyaphela nje uma sengisondele eduze kwabo nje kuyaphela nje kanti iphi injabulo lesithwalo lesi injabulo lesithwalo
ibikhona la ekuthenini uma ngingena la ngingena khona endaweni enemali ngiyasithola. Kodwa manje angithi sengishawa into eyodwa-ke lapha sengishawa ukuthi kwabantu abasondele eduze kwami kufanele uma basondela bagcina sekuyaphela into emizamo yabade beyenza. Sekuyaphela sekuphelile nje. Once wasondela nje ukuthi ngaseduze kwabo bazofika impela bephefuma bemnandi kube kuhle kodwa ekugcineni umuntu akusekusiphela indaba yakhe. Ngezinye indlela wona simama inhlupheko yabantu. Ngisumama ngenhlupheko yabantu. Ngoba isikhathi ewina lapha wina mina yena agcina kushona phansi kuyaphela. Manje ngilento ngiyayibuka lento ukuthi kahle kahle abantu bokhala kangaka bekhala ngami kodwa bengazi ukuthi yimi kuzofikaphi. Ngoba kukhona abantu asebaye ukusonta njengamanje abathi mabekutshela bathi hey mina ngabona lento yesonto ayingisebenzeli ngiyasonta ngihlupheka kakhulu uma ngisebenza kanti mhlawumbe uhlangane nabantu abafana nawe be-involved lapho bathatha izinto zakhe. Yebo bangithi ngesikhathi nami ngingena lapha ngingena njengomuntu ngathi uzosonta kanti ngizobutha yonke lento engaphakathi. Angithi nakho phela nginalento mina ngithenjiswe khona ukuthi nje ngizobusa nje izwe lonke ayikho into engizoyiswela kanti manje ngilimaza abanye abantu. Ushuthi usungasho uqinisekisa ukuthi akekho umuntu oyisidakwa nje ukuthiwa usexakile lo nebhuku ngisho ethaveni. So lokho kunesandla ekutheni kufika abantu abafana. Kunesandla nje abantu kufika abantu abafana nathi. Ukuthi bezobutha yonke nje lonto leyo. Umuntu engasenalutho nje. Uma ucabanga nje umuntu imali ayithola nje uya lapha kodwa isikhathi ngifika mina uzophuma ngasaphethe lutho. Emva kwalokho uyabothoka kuyaphela yonke into. Phela ngisho ekhaya. Phela ngisho ekhaya yonke into. Ekugcineni mina la ngiyazi ukuthi mina. Manje uthini ma? Leso sitholo sakho ufuna siqhubeke nawe noma usofuna ukuseka? Ufuna ukwenzani? Sengifisa ukusizakala manje ngisiyeke. Ngoba uyabona into usuyibuka nabantu osondelene nabeduze kodwa ubuzazi ukuthi wena. Noma ungayidla lo mali ayisenakho ukujabulisa. Akusemnandi. Akusemnandi ngoba esikhathi ngibuka lo muntu ngimazi impilo yakhe kodwa ngazi ukuthi ngaphakathi mina. Hayi angisakuthandi sengifisa ukusizakala mase kukhona umuntu nje ngasekwazi ukungisiza. Ngcono ngibuyela empilweni yami. Kamaskani. Kamaskani ngizobuyela kumaskani phela mhlawumbe ngizama ukuqhubeka nawo ngoba phela iwona ngathi ngiyaqala kwahamba kahle kube kwabheda ngakho sengena kulolu bishiki sengifuna imali esheshayo phela kanti imali esheshayo izongicwilisa izongilimaza nabanye abantu nami ngigcine sengiba nokuyisolo ukuthi hey mhlawumbe ngiyambuka umalume wami ngiyambuka ubhuti wami ngiyalibuka yebo ekhaya zonke izinto ngizenzile kuhla ayikho into enganayo kodwa ekugcineni unembeza hayi uyakudla ma hayi angidla la ekhaya ngibuka ukuthi mina ngedwa nje osizayo nani bayabonga bayajabula ekugcineni kodwa manje mina nginalento ukuthi manje mase kushaya ingane zami nengane zami hey ma izinto sayisilungisa ma izinto ayihlangani izinto ngiyazi ekugcineni thini kodwa ngizokuthi khona ukuthi ngisho hey laba bantu ongabe usebenzela bona baba right mina ngibalimazayo afethu lento eyithwala inzima so ngithi phela usungena ngenxa indaba yemali yes nanosizi umuntu osukhule ubuka ukuthi mhlambe ekhaya ngifuna ukukhuphula kanje nanokuthi isikhathi esiningi uma uzalwa kwaseshesha abazali behamba mhlambe wena omdala ekhaya bese ubuka ukuthi lezi ngane ezishiwe nazo kufanele ziphakanyiswe yimi lesafuna efundiswe mina nokuthi ngilungiselele ikhaya bese usheshe ucabanga ke lempilo manje ukuthi yipi manje sheshe ngenisela indaba yemali ukuze ngiphakamisa yonke lento ngokusheshsha gcina usungena kanje nakhe kodwa usungakhonto uqondile leso simo nje ususibheka emuva lapho uqhamuka khona ucabanga ukuthi angisenabazali angisenabani imina kunabantu abangaka bezemva kwami efanele ngigcine mina ngikwazi ukubasiza kanti angazi ukuthi ngithubula kwabona bona labo bantu bona laba bakwini. Yabonga masithemba ukuthi mhlawumbe khona ozoba nekhambi ngoba thina nje njengathi asinalutho ngane yakuthi kodwa siyazi kunabantu esibathemba ukuthi masikhulume nabo bafike eqathatha sesiyasaba ukubadalula ngoba abantu bagcina bebayuza ngendlela ongesiyona kodwa siyazi ukuthi mhlawumbe egcineni khona umuntu ozokwazi ukunceda kulolu tema. Ngifisa kanjalo nami ngifisa kanjalo ngaphela ukuze nami ngikwazi ukuphumula ngithole nobuthongo ngoba yebo ngiyayidla imali khona kodwa akusemnandi. Akusemnandi ukubuka abantu behlupheka ubwazi ukuthi wena. Ngiyafisa kakhulu ukusizakala. Sawubona kakhulu ma. Ngiyabonga nami.
babukeli be-Black Life TV emakhaya asibonga kakhulu hlala kancane ma Okay. hlala uyabaleka lo umbukelelo asibonga kakhulu babukeli be-Black Life TV emakhaya sithemba ukuthi mhlawumbe khona nekufunda nekutholayo into ke eqinisekisayo ke leyo ukuthi kusona zonke iwombe empilweni qinisekisa ukuthi lokho okudingayo uyakuthola kodwa ukuthola ngendlela engeke ikhalise kusasa niyazi ke ukuthi abantu kabayi ngancane bengemanzi abanye bafuna ukuphuma abanye bafuna ukungena uma nibona thina siphinde silethe abantu besuke bethi bayelapha la ingenxa ukuthi kunabantu abathi noma sakwenzekile lokho hayi mina ilimeze etsheni ngiyabadinga asikho ke endleleni yokujaja abantu ukuthi bafuna ukwenzani thina okwethu ukuletha lokho abantu asebekudinga sesikhathi njengenkampani ekhiqiza into ezokwazi ukubukwa abantu ithandwa abantu befundiseke kuyona igama lami Kicks Chaka ngoba loqala eBlack Life TV impande zama-Afrika igama lohlelo nisale kahle. It's the Black Life TV.